Isigcawu seshumi nesishiyagalombili sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 1. Seqala ukuhwalala. UZolile uhlezi phezu kombhede egumbini likaThabo noZondo kwazisa uMbalula uthe ngeke kulunga ahlale kuleli gumbi labo benomazi wakhe ngoba lisobala kakhulu. Uzolokhu ebonwa inoma ubani ongenayo kanti uyabonakala nje shame ukuthi umuntu onamahloni. uMbalula uphume lokuthi usayobheka ukuthi kungenzeke yini amthola umazi wakhe endaweni ezithile ayemazi ejwayele ukuba kuzona. uZolile usuke wamfikela umqondo ukuthi ayobheka emakhabetheni ukuthi kukhona yini ukudla angabaphekela khona njengoba esezwile nje ukuthi abantu besilisa bodwa. Kodwa ke wabuye wayikhuza ngelokuthi umazi wakhe ozomtshela uma kulungile ukuthi akwenze lokho. Wayesathokozela isiphuzo asishiyelwe nguMbalula ngesikhathi ezwa amazwi abantu ababengena behleka bexoxa kuleli linye igumbi elingasigcineni. Really, mazi, ngiyabonga yazi kakhulu. Ngibonga nje yazi. Angeke uza-understand. It was such a great outing. I enjoyed. Ngijabulile kakhulu. I think we should do it again. Awusho kodwa awugcineni nje ukulala ehotel. Awu kuzubeli mina ngikwazi ngilale nakulala nje ehotel. Bekubusuku bami boqala nqa. Yo ubukhazikhazi omlapha ya. Hey. Kodwa ke ukubonga mina nkosazana. Ngiyathokoza nje nokuthi lokhu ukhona njalo ekhathini la ngibhekana khona nobunzima. Angazi nje nokuthi bengingaba yini ngaphandle kwakho. Athuka uZolile uma eqaphela ukuthi ayibo noma ngabe kuthiwa umazi phela lo okhuluma nalo wesifazane kuleli igumbi elingale. Pho ihotela lela abakhuluma ngalo lilisima kanjani? Ithi inhliziyo makaphume ukuze umazi wakazi ukuthi ukhona lapha endini. Yalenye ngelokwesaba. Ahlala athule alinde ukuthi ihleze umazi wakhe noma omunye wabo eze ngapha. Inkulumo yalaba ababili uyayizwa nje futhi kahle. Kuyacaca ukuthi bajabulile nje kakhulu. Ashawa uvalo oluncane njengoba yena becabanga ukuthi uzofika umazi wakhe ethukuthele ethelwe ngezibonkolo nje. Ngiqinisile kodwa uma ngithi we should do it again. I mean, I won't mind paying. Nakuloko uyophinde uyikhethele yona futhi ukuthi amalungiselelo okulala ama kanjani. Okwamanje nje ngisafuna ukukhohlwa nje izinto ezizokuqhuba umoya and focus on the positive things. Ngifuna uphasile mazi mina at the end of the year. Injani ifoni ngathi ngila iyasebenza? Esathukile kanjalo uZolile lo mbuzo wefoni. Ezisicapha sivuleka kucaca ukuthi kukhona ongenayo khona ngale egunjini. Wethu kudala ndifuna kanti ubuphi uZolile lapha kalokho sele nibonene Zolile. uMbalula eshezovula kuleli igumbi okukulu uZolile iza nakho selefikile nebala aphuma uZolile engaqinisekanga noma jabule noma enze njani. Sanibonani. Eshe babheka bobabili uPheli nomazi wakhe. Hi, how you Zoli? Think of an Pheli. Finally, I get to meet you. Isn't it amazing? Elulisandla uPheli ngenhloso yokuxhawula. Yebo, ngiyuzolile igama. Nami ngiyajabula kwazi. Naye elulisandla exhawula. Abhekisela ikhanda ngakumazi wakhe. Unjani mazakhe? Ngiyaphila Zolile. Umazi wakhe eshintshe ebusweni. Pheli emnikeza isikhwama esasiphezu kombhede selekwe ngejezi elihle likaKotini. Ungadina, ngicela siphinde sibonana. Okwamanje mina noZolile kusazofanele sithi ukuxoxa ngasese. No problem, not at all. uPheli ephakamisa izandla. I mean, mina nawe sihlala sonke la eThekwini. There'll be plenty of time sokubonana nje sesele sobabili. uZolile sehambile. Kubalekile ukuthi uthole isikhathi noZolile njengoba elapha nje. Aphendukele kuZolile. So, again, ngijabule kakhulu kwasisi. Sengiyabona ukuthi yini le yathatha umazi wakhe la kuwena. Umthetho wakhe uyayithanda intombi ezinhle ne?
athule nje uZolile ebheke phansi. Guys, anginiboneke usehamba kahle ke so uma sewuhambe ekhaya ungikhonzela ukuthabile limthusi uZolile lokuthi lentombazana seyazi nokuthi kukhona uThabile aqhwaqhaza uphele neqhox lakho kwakubonakala nje ukuthi elemali eshisiwe egaxa isikhwama sakhe ephethe nocingo lwakhe lwenani eliphezulu avala isicapha ngesinono mazona uZolile embheke emehlweni